Ingakho ivangeli mawusulithole kahle liqale lidile necharacter yakho. Jesus. Hallelujah. Wathi amen. He. Wayi vibration. Ipower yakubo yalento yakubo kaJesu ilele kakhulu ngalesikhathi iqala yakusebenza. Hallelujah. Bonke abantu abafikile kuJesu ubabona ngani? Ubabona ngoba kushintsha icharacter. Awubaboni ngezambulo, ubabona ngecharacter. Jesus. Hallelujah. Kodwa ngime phekwentaba ngimemeza ukuthi yeyi we bafowethu ayaphuzwa lamanzi umthetho wakhona ipower yawo ukuwaphuza hayi wadeliver. Hallelujah. uPawulos wasendula ukwakhuluma into epowerful kabi kodwa noma uyikhuluma ngesidlo kodwa nje ngayithanda lento uthi nami ke lokhu engininikeza khona uthi ngakwamukela enkosini uthi lokho engininikeza khona ngaze nithuleleni bafowethu. Hallelujah. Uthi lokho engininikeza khona Oh, Jesus. uthi ngakwamukela enkosini Hallelujah. uthi ngalobo busuku akhashelwa ngayo. Oh, Jesus. Niyeke-ke asihambeni siye kuPetro ngoba shutha nimthandi kahle uPaul. UPaul ngisihambeni siye kuPetro. Ake ngiseva nabo abalandeli bakaPetro. Listen. UPetro udlula emnyango uthiwa omuhle kaze nithuleleni bafowethu. Hallelujah. Indoda ihleli emnyango uthiwa omuhle ishosha from ekuzalweni kwayo. Oh, Jesus. Yayilindele ukwamukela something. Hallelujah. Kubona zwana-ke uma sekukhulunywa kuthiwani. Kwathiwa isiliva negolide alikho. Kwase kuthiwa lokhu Hallelujah. Kwathiwa lokhu esinakho. Oh, Jesus. Nithuleleni bafowethu. Kwathiwa lokhu esinakho sinikeza khona. Kwathiwa ngegama likaJesu waseNazaretha sukuma uhambe ngoba ipower ingalesi sikhathi uphethe ivangeli elikusebenzile. In the name of Jesus. Egama likaJesu. Wabafowethu lento idalela ukumsebenza umuntu. Jesus. Hallelujah. Egama likaJesu. Hallelujah. Akusendawo yokuperforma. Indawo yokutransformwa. Oh Jesus. Uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo. Usethi ke eswini sakhe. Oh Jesus. Ngoba iyahlupha lento uma ingasuki la kuwe. Hallelujah. Sengathi ngake iqala isebenze wena nithuleleni bazalwa. Hallelujah. Othi ngikhulume nabantu abasanda kusindiswa. Sanibonani siyanimukela evangelini eliqala lisebenze wena kuqala. Jesus. Ngoba into ebulele kakhulu ivangeli uhlobo lwabantu oluphethe amanzi abangawaphuzile. Hallelujah. Hey lo muntu usipha amanzi kodwa uthi uyamcheck hayi limbambile incane. Hayi limbambile lo. Eh wathola amanzi okusa wathola amanzi. Akawaphuzanga. Nithuleleni bafuna niphekwane kahle. Hallelujah. Akawaphuzanga amanzi. Lawa aphuzwayo ngaphambi ukuthi asize abantu. Aqala deal with you. Oh Jesus. Uthi kukhandeka imfula la kuwe. Hallelujah.